happens at the barber shop stays at the barber shop. And you know it. Stay clean, stay fresh experience. Brought to you by the Barber Show Studios. Every day is my birthday. Hold up, wait a minute, let me talk my. Only fly girls sip a party with the spirit. Put a candle on the cake, close your eyes, make a wish. It's my birthday. Popping bottles in the bed. If you see me in it, ain't no regular. I saw Hello, famboy. This is Exactly, dog. ngiyakujabulisa abantu abanama-trophy awu-3 ungenathi utho isizini ivuliwe isizini wayibona yakhe amasapha owenza ngikhipha khona isitoro gawo kodwa vele kuthembile befirst uwe nosicatha nabantu catha nabantu kodwa umfukeni la yendoda awukwazi amasapha akhe khona nomkhona namayiphahlavela ama-on goal umkweni ikhombe ekhaya igwaze ekhaya bona sigcine siqinywa na ezimbabwe soqinywa ezimbabwe sasisaba kodwa ulotsha nalowo mlando kodwa wami siyamdinga ulotsha adingakala lotsha kumele adlalele ikhesi kanjani manje kumele nimthathe mina ngoba niyamfuna udinga lo sibanda khezi nifunayo nje yabona uzokhipha khona usufa ulotsha at least because songamele amkhiphe dog yakhe unaphuma u-10 kulwano amaphoyisa afonelwa bani okuyena vele sure atlazona iphenya yakhe ngapha i-pirates yo mele niyibonge bafana bami Sundowns afana ke don't Pirates road Sundowns utapha ngoring sure afundisa umntu uzoludlala ke manje uthi ngenapho yachaza ngenapho ntawo owaphela agcine ekhulunywa ngesikwadi wasekhulunywa umntawo Squad Pirates uyazi
iPirates support Chiefs namoda ama support Chiefs aya kakhulu manje mina mangibuza ama Chiefs ama adversaries ama Chiefs ama lokho ama fans Chiefs akhuluma kakhulu support Chiefs thina sikhuluma kakhulu iPirates ayikhuluma kakhulu thina sithatha uswede enganeni Okay, hasta el respeto. Space nyanga kamenda uprimo mafona manje nawe yona yodwa namakapa u3 kanti ngidala yona yodwa manje ngina South Africa Pirates shange shamathimba ehlanganisiwe ayikho bethimba eyo South Africa Sasikhathayo Pirates banoshona phansi isazojaza nje kahle shuthi izoshona phansi siqule yo vele inaze navelelwa mina Umuntu abantu bajabula kakhulu bekhohle ukuthi ziyazikhaya sazoshintsha sawujabula thina to ikhathi izofika sesiqedile thina seqala sekhumbula yonke into we madamba yona ithembisa bani Chiefs thina ngathi sisemqoqweni ukuthi sithathe yonke into kuyimanje no hayi kusasa mina nisazo thina sizokwenza manje ngoba senza Changa nenjabulele amaplango. Abanga nenjabulele amaplango. Yaphila. Abanga nenjabulele. Awu, lekebulu. Iphayile zangoma. Awube bejabela iphayile zangoma. Pirates ifezi. Boya ba baba zozo. Ilini amatawu ngenzozwa lezi ubabazozwa. Ngizozwa kahle nina ngesokuthi dava. Inini vele this man noma next man. Zozo nini? Pilana nithi Pirates team enkulu ijabulela ibhekebula ngaka. Lena enkulu jabula Team enkulu njalo. Makufa side dance thina leyo. Awu. Side dance. Awu. Ayithulekile. Sayile. Shawalinga litha side Side dance leyo. Wena uswajabela Shawalinga litha side lekebulu. Awu. Kunini thina sikushaya ukuthi lekebulu. Yho. Wena kufikini ngani? kule Pirates amafenze Pirates vele akazavuma avumi noma vele anivumi noma nivile sanza sithosi savuma mina ngicacuma ukuthi namanje ngithule ngingasangazi ushaya u5 aphe wawayo a 6-1 phela thina sishawa ngo5 Sundowns ayashani thina sishawa ngo5 thina ashani subakhoza sishawa ngo5 Nana nishawa 5 more. 300. Oh. Manje ngiyazi Patrick. Amena ngicala nini? Ngathi nishawe thina sonke. Engakhulumi thina wena. Yawena bala matala. Namanini eno welike bego abantu bazokubusisa. Kuba ngathentsathe iWorld Cup. Dina ngowelike meyo kodwa bazobe ngathentsathe iWorld Cup. Pirates
bayigxeka ukuthi ihleli kunumber 15. Sure. Indidi manje. Ayinto. Ngama-low bleeders. Eseza kahle nge-chips abizayiphansi. Sawina ngayo. Esesha amagame angakho bawu-2 kuqala. Awina amagame awu-2. Ngasala kunumber 1. Yebo. Akhuluma. Awile yesithathu. Bathiwa Samuel idlale la. Ufuna ukudlala no-PSG. Yabuya-ke i-PSG Bucks. Yathi uma senizwela sithi i-coach wethu akahambe nathi akahlanga. Kubisa ngani-ke manje. Ule ukuthi simasengizokhuluma nokwethelemini yonke sigatshela lokho. Sizwe. Sigatshela. Sekubisa ngani-ke manje coach. Sayibambe kahle. Ushayana kakhulu. Akanazwela inkinga. Uzoshayana. Akabisabona umdala nomncane. Faka okuzo kuyabhanja. Kodwa i-Chiefs izokwenza kakhulu kule season. Second leg iyathembisa kahle. Tawu. Yeah. Yabona. Sithi siyobuya bazodwa. Sizobuya bazonke. Siyobuya bazodwa. Sikhuluma Khosi ibhakaniya. Siyobuya bazodwa. Thule. Sithatha ningakhona i-league. Cabanga sekuchase umuntu okade umshiya ngo-9 point. Sekuwena umchasayo. Hey bu. Ibhola lelakini. Kanti uhleli number 1 uthi uyodlala eFrance, ileague yaseFrance. Awu. Phatha kabi i-Chiefs nayo la. Ayengiphathi kabi ukuthi ayakhuluma ama-support akho. Ayitsheli muntu nje ukuthi ethatha ama-cup out 3 ufane umlomo. Ziyabuya futhi basazona. Belithina khona i-Chiefs. Ngane enkulu. Elimakhosi. Litrofeni yamaplanga. Iyona eningi. Uthi thina sinemakhosi. Iyona eningi. Nathi sikuhlula ngamaligi. Kodwa wena uyithina endala. Nesitami lokutshengisa ukuthi ngimdala. Eh. Nawu ngithi ubala amaligi engawazi akade agcina ukuba khona. Awazi. 2015 bese uthathile. Awaje ingane na-10 manje ayazi. Imaphi lana singawinile philani? Imaphi lana singawinile? Inani? Lucky Star. Lucky Star. Ayikho Lucky Star la menge engatholakali kanjena nifake ngani ngoba Lucky Star. Netomato lo-Chiefs. Ifakeni ke Lucky Star siyibona siyasebenza. Hayi kodwa i-Chiefs ayikhohlwa ne-Star. Thina sadubula phezulu sayiqalaza kanye ezingalile. Abantu abazohwalala nje manje siyiqalaza sama-Chiefs fans kodwa soyithola ekugcineni. Inekude? Ngiyangizwela kuleyo nkanyelo. I-Chiefs ngiyithanda ngenhliziyo yami yonke dog. Into engibasela ngayo dog because iwini amagame awu-2 masiyaphumelela siyakaqela. Amathimba asuke sesela. Nadliwa ithime eyayisehlathini kwi-cup final. Into eyenzakalayo ibhola dog. Ngangiphanye. Nani nje ngisangashawayo ithime edlala kulo uVodacom dog. Phale sangathola. Ngiyabona. Yenzakala ibhola dog. Into eyicontrol. Angiphathi ngoba sekuphetshwa kanjena-ke bhuti wami lokhu. Ithi kwenze kahle hamba kawu-3 uyifake isizulu. Nashayana Ngiyakutshela nje. baningi bayazi o-Eros nengamahlola amabhola akwethu awu-7 ma-Eros enza leyo buze umarumo bhalansi buze u-Eros bazokutshela ngey'kolo babuya nazobabhayizisa abantu bazosithuma umfundi bashabane ngoba ikhezi yaqhathana bethazi wena utshela o-Eros ukuthi abazodlala ne-Pirates bazoshaya i-Pirates bashaya kangaka Okay, it's not a Italian. It was best.
ngoba ngeke uma ku-abonisi kuphinde uma ubakhokhele uma umulembi masiyikhothi ufuna ukugijima njengathi sokufakela abafana abangani hayi bone ukuthi udlala kanjani kuyolunga yini. Hey boy, ngiyathola ukuthi yokuqala unyaka Abakithi ikona ndikota la mfethu bafethu abantwana zona ndikota usilapha zona ndikota mfethu bebo bayikota la sezansi boy zona ndana abasosi hayi Oke kopi ni, ini cari oke kopi. Itu jika ni bisa ni ada tu oke kopi. Siyalazi ikhanda lakho ungachazi siyabona njalo imali siyabona njalo Wazakhokhela imahlaba futhi kange boy ngawazi boy amanda mfethu sazokunda ne alright sure awukusiza kusukho uyaswayinda owasho oyavezele lakhanda lekuthiwa ukubasha iphela umshayeli office la khona ayishiki awungasabe ufuna ukushaya inambitha about wenzani we'll share all together nje microphone jam Sabonga kutambe ngale salut uyasho ngalo bezitazele era benyango ayiprazo bezikhathatala boy itu athi okay kilevele mina jamani okay belokezeka anzefu kilevele mina boy man Dilivera babang bukas masalah. Masalah boy. Sesifile lesikhwama nasesihlahla. Sikile nasesihlahla sikhwama sema. Bathini lapho msabile. Ngizefana. Ngizena enyameni kuphansi phezulu kubhezi. Ngizena kubhezi enyameni kuphansi phezulu. Asibuya bazoza. Hawu bese nje ukuthi akhathala uma kuyahlala ngisho mahlalela ahlala nje baba. Ngisho mahlalela ahlala nje ya. Happy New Year's. Coming right up. Iyo, nihlaba sauce.
right, showcase like. Chester. Or Chester, non ho fatto tu. Chester va come Home producer. I have a brand new single out titled So Money featuring Professor Lin B, Fagomoya, me, DJ Kabza. Sì, ma tutto. Quanto non? Utingo keeper. Eu que pode doar o man. Eu energy at the same. Na panela da something energy at the same motion man. Oui, come on, sì, ma cosa su di si per spieghi. Sì, ma plans. My plans 2026, it's self-improvement. Nanokuthi like ngibe better kwisibani so bengi-student there now sengiya-transform into a working environment so I want to prove myself to everyone. Yeah, so kufunda kuphi? Before security, there's a quantity surveying. Try Quantity surveying. okay. That's dope, bro. Always. Proud of you. Always. Sure. So yeah, I'm trying to get diploma in construction. You've been working there, but you don't like. And then the advance into quantity surveying. Yeah. Yeah, last year we prepared advanced diploma in quantity surveying. Sure. So is that something that you wanted to study before or mhlambe kwaba i-circumstance yakwenza ukuthi uveta ufunde I think from high school I wasn't sure on which career path to take. Okay. But then around grade 12 to be exact, I knew it's between civil engineering or quantity surveying. And then yeah, and I chose quantity surveying, it was planned. Okay. Even though it wasn't my first option. But still, ngiyathanda ukuba lapha ngiya-enjoy ukufunda. So kuma-challenges obhekene nayo mhlawumbe yiphi ungathi ya nayo into engikhathazile bese yabona-ke when it comes to yini le challenge obhekene nayo kuwo wonke nje because I'm sure ukuthi akubanga lula ukuthi kufika la ufike khona yonke into vele enhle it comes with challenges yabo. Yeah, I think one of the biggest challenge anyone abanayo umuntu ophuma njengale kade kuyona lesi ama-based ama-finance emotional support isikole siyakhathaza uzathola ama-disappointments along the way so umndeni uyakusiza ukugqugquzela ukuthi uqhubeke. yeah. Lokho-ke akukho lula if u-away and umjida because umjida afuna ukucomplain akhaya athi so yeah, emotional support yona bese ungathi even though ibikhona bekuyimina like obengayifuni yeah. because ngifuna ukubukeka as if like ngiyamensela Mfethu yonke ihamba pride bese yokuqala ku-out sasho kanjalo ya ya maro-ke ufikile mfethu but if ya ufikile i-advice ongayipha nje mfethu umuntu usela osusuke khona wena yabo
usenestage sokuthi naye ufuna ukuzoqala mhlawumbe uyafisa and uyayisabela because most of us siyasaba ukuqala. Yeah. Iqhamuka kuningi la. Indlela nami engibone ngayo. Yeah. Advice yami ukuthi like in anything umuntu ayenzayo, you shouldn't take advice from anyone. Okay. Yeah, trust me with what you feel. Whatever you feel or you believe in. Because ayekho into wazi ukuthi ufunani. Okay. Noma ungachaza, ngeke uchaze ngale ndlela lapho ekuyiyona ngaphakathi. Yeah. So advice yami ukuthi just do whatever you want and don't take advice from anyone. Yeah, because nami ngiyaphelevela to what you say ukuthi sometimes kubalulekile uhamba nekhanda lakho because sometimes awukwazi understand icathulo mina engikuzona. Yabo. Yeah, akufani. Singaba singenza into eyi-one mara kodwa ama-situation esibhekana nawo awafani mfethu yabo. So advice yakho i-based on ama-experience. Exactly. Usuke ubhekane nawo yebo. And you can't judge into bethu ungazi udlule kuyona. Yabo. Ngisho ukuthi udlulile kodwa kancane udlule ngendlela efanayo. Yeah. Ngisiyo phela mothi hayi ukuthi ungabalaleli. Yes. Ungalaleli but then the final decision must come From you, yes. then the influence uzothola yonke into eyenzayo i-responsibility yakho kumele ibe kuwe. Yeah, because if you fail ubhekana nawe and if you win uzobhekana nawe futhi still. Like a wing, Nambita. Yeah, Nambita wing is. Absolutely right. Oh. Abantu amachini. Correct. Ngiyanibula ikekela kumna mama. Sanjalo mbona? Sanjalo ikekhe. Ayikuyedwa njalo. Yabo, yebo. Bonga mina mama.